Wangena kanjalo long division isibalo somlumbu untombi athi mdabukela ngazami qoma ngoba zimthanda umthunzi okuphumula intombi noma engenakho ukuphumula kwesami isifuba yimi wethi crash wanyoko bephelele bafana ngumgudu kulahla umuntu wamlahla uma engenakho ngamcosha ngamthintisa ngamenza ukuthi wabese uyamfuna futhi wena bafowethu siyabonga kakhulu to everyone who has subscribed to our YouTube channel, and if you haven't, please subscribe in our YouTube channel and also put a notification bell so that whenever we post new videos you get a notification. It is time for us to grow. Let us grow together. Please subscribe in our YouTube channel. Let's get to it. Iyangihlekisa ke le, and athi ngikutshela ngecomment engike ngayifunda ngizwa lolu daba lolu. I-comment ithena libuyilizwe. So apparently there is a show ukuthi mina ngiyibuki guys TV. Angiyibuki TV at all. Angilaleli radio futhi. So apparently there is a show called Real House Waives Durban. Kukhona kulo Ayanda Ncwane. Ayanda Ncwane abangamazi waye ngunkosikazi we-late Sifiso Ncwane, i-gospel artist wakuthiwa ubaba Sifiso Ncwane. So unkosikazi wakhe Ayanda Ncwane ukhona kulelo hlelo ke kuthiwa i-Real House Waives Durban noma eThekwini. Sekuveleke ukuthi uMohale Mhlongo oshade noSomizi Mhlongo, siyabazi ukuthi bathandana nobulili ofanayo, so bawubulili ofanayo. So uzwakaliseke enkundleni zokuxhumana ku Twitter ukuthi Ayanda, she's a star. She's the only star. Futhi mebuka lo hlelo nje usuke ezoyibukela uAyanda kuphela. Angazi ke noma lokho kusho ukuthi kunespike esivukayo yini mebona uAyanda Ncwane uyathatheka yini. Angazi kuhlangana phi ke nokuthi ngifunde le comment ethi libuyilizwe. So khumbula phela ukuthi labo bobabili uSomizi Mhlongo noMohale baneyinkinga ezikhona, ezinye zazo seziyaziwa umphakathi. Njengamanje mobona uSomizi Mhlongo uyancebeleka no so called mngani wami best friend uVusi Nova. uVusi Nova umculi ke we-R&B noma we-Afropop in South Africa. So bayancebeleka ke, angazi libizwa ngalelanto laba kuyo cause ngiyazi ukuthi ama-couple me out to vacation, and bona basima ukuthi ngokusho kwabo bathi abayona i-couple, then asikwazi ukuyibiza nge-vacation. Angazi bayokwenzani, benzani, bayini, but siyazi ukuthi uMohale usele yedwa lapha, ushaya umzangedwa, umuzi mngaka tsambatheka yomuzi. And kuvele nanokuthi ke ensukwini nje ngicathi izolo futhi kade shoota i-photo shoot for certain campaign, and kwabonakala esandleni ukuthi hayibo umnomzane lo akasayifakile i-ring, akasayifaki i-ring, shuthi naye sediniwe isenzo seSomizi ukuthi ehambe noVusi Nova for i-so called vacation, bengcebeleke nje all over, emshiye kanjalo. So naye engathi seyitholeleke ukuthi abuke kade, wabese ihlo lakhe lahlala nenhliziyo yakhe yahlala emehlweni ka-Ayanda Ncwane. Engaziyo zala nkomuniki libuya ngempela izwi, angazi. Mengizothi comment in the comment section below, but guys, as I said in other previous video, i-comment section ngizoyivula mesifika currently ku-1000 subscribers. 1000 subscribers, then ngizobe sengiyayivula i-comment section so that we will interact, we will chat, we will respond to each other. So thank you so much for tuning in. Please subscribe in our YouTube channel, and if you haven't, please do. It is time for us to grow. Let us grow together, and thank you so much, guys.